The book of Genesis chapter 12 verse 1 and 2. Get out of your country to a land that I will show you. I will make you a great nation. Mama sengiyavala this morning ukubambelela amazwi abhalwa kule ncwadi yokuqala yeBhayibheli, the book of Genesis. uNkulunkulu ukhuluma noAbraham, umtshela izinto ezinkulu. uAbraham umtshela ukuthi makaphume ezweni lakubo aye ezweni yena uNkulunkulu akazomkhombisa lona. Wayenzala uNkulunkulu ngesikhathi etshela uAbraham ukuthi akaphume ezihlobeni zakhe, aphume nasezweni lakubo aye endaweni azomtshela yona. Ingoba uNkulunkulu was busy preparing Abraham for izinto ezinkulu, ngoba njalo uma uNkulunkulu ezophakamisa umuntu uqale amhlukanise nabantu abathile, amhlukanise nezinto ezithile, bese uNkulunkulu embeka kwizinga elithile. Wayengafuni uNkulunkulu ukuphakamisa uAbraham esahleli nabantu nasendaweni aka-comfortable kuyona, kodwa befuna ukumbeka endaweni ethile, emhlukanise nezinto ezithile. Uma uNkulunkulu ezokuphakamisa, uma uNkulunkulu ezokusebenzisa, wenza isiqinisekiso ukuthi he separate you nezinto ezithile, he separate you nabantu abathile. Na ngifuna understand, mawubona kuba khona iseparation efikayo phakathi kwakho nabantu abathile, that must give you a sign ukuthi uNkulunkulu kukhona umsebenzi afuna ukwenza empilweni yakho. Ngoba when God is about to use a man, he separates that individual from abantu abathile, he separates that individual from izinto ezithile, ngoba usuke ufuna ukuba nesikhathi naye uNkulunkulu amlungiselele uhamba kaya kulona, amlungiselele nendawo akaya kuyona. noAbraham before uNkulunkulu amenza ubaba wezizwe eziningi, waqale wamhlukanisa nabantu abathile. Ukuthi angikhulume nomuntu namhlanje oyibona ehlukana nabantu abathile, wayibona lahlekelwa ama relationship athile, wayibona kunama even family members avele asuke eduze kwakhe. uNkulunkulu ovumela iseparation ngoba ufuna ukwenza akuprepare for what is coming. Abantu akade beseduze kwakho, they cannot handle what God is about to do empilweni yakho. Ngakho uNkulunkulu benza basuke kancane kancane. Ungalenzi iphutha lokulandela abantu uNkulunkulu akakuhlukanisa nabo ngenhloso yakhe ukuze ekufake kwi-assignment yakhe. Ungalenzi iphutha lokulandela abantu uNkulunkulu abasusayo eduze kwakho, ngoba abanye ubonile uNkulunkulu ukuthi yibo akade beblock isibusiso sikaNkulunkulu kuwe, yibo abanye akade bekuvimbela ukuthi ufike la uNkulunkulu afuna ufike khona. Bese uNkulunkulu ekwenza uhlukane nabo ukuze uzoba nesikhathi sokuthi akulungiselele lento enkulu akafuna ukuyithole. Uyazi ukuthi khona abanye abantu esithi masinabo kube khona izinto ezithile engenzeke empilweni yethu, but the moment sahlukana nabo bahlehla eduze kwethu, that when we start to see uNkulunkulu and izinto ezinkulu. Amanye ama separation are orchestrated by heaven ukuze kwenzeke into kaNkulunkulu empilweni yethu. Amanye ama separation ayiplan kaNkulunkulu ukuze uNkulunkulu efeze icebo ngempilo yethu. noJesu before aqala ukwenza umsebenzi wakhe, he had to separate himself from abantu abathile. Even noJesu senza umsebenzi kaNkulunkulu, wayahamba ayihlukanise nabafundi abe yedwa entabeni so that uNkulunkulu ezokwazi ukusebenza naye. Wesinye isikhathi uNkulunkulu uvumela iseparation ifike ukuze ezokwazi ukuthi ak-elevate to the next dimension. Ngakho kuona wonke ama separation enzakalayo empilweni yakho kumele wakhalele, ngoba amanye they are divinely orchestrated by heaven so that the will of God izokwenzeka ngempilo yakho. I am Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.